Sitha wena. Ngizolihlanza iqiniso mfana wami. Uyafuna ukuvula la noma ufuni? Sitha, vula, sitha. Sitha. Vula leli gate man. Umsindo, Ah, umsindo. sitha. Ethi amalungwini umsindo awufuneki. Sitha segquma. Ngizovulela. Ngishiswa ilanga la ndoda yamadoda. Ngithembisa ukuthi ngeke ungithinte. Ngeke Ngoba ngizomemeza uma uke wangithinta, ngizomemeza. Sizokhuluma kahle. Isidingo zomphakathi. Vula isango manje. Khula angifuni sibuka Uzobuhle kabi. Lakhathela. Ngento eseqopheleni eliphezulu. Vula isango. Oh, ndoda. Angofa. Manje usho imali yethu. Ngikhuluma ngamakhadi asebhenki. Yeah, wena. Mama asikeme Kwenzeke ngaphakathi. buhlungu. Asikeme ngaphakathi. Awu. Yeah. Oh, Mama. Ngithanda ngingenise ngoba abelungu bazogcina sebekhala. Oh, madoda. Yebo, yebo ngithanda ngene. No. Mfowethu Nansi indawo. Awu, Nasi ndoda madoda. yeah. Awu, Nkosi Yebo, yebo. Mama uyaphila kodwa. No, mfowethu umama wekhaya. Mfowethu awukwazi ukuhlala la esofeni, ngicela uhlale lapha. Cela uhlale lapha baba. Isona lesama visit. Ngaliphi kodwa khansela? Ngicela uhlale lapha. Uzohlala. Khansela sinenkinga lapha emphakathini. Khansela sinenkinga. Yebo, yebo. Ebucayi ngendlela esimanga. Yeah. Abantu bayakhala khansela bafuna ugesi lapha. Abantu behlezi bekhala kodwa nawe khuluma bhebhe uyakwazi. Bayaqala yini ungabi nagesi? Cha, angithi uyazi wemama ukuthi wabathembisa ukhansela ukuthi ugesi uzobe ukhona. Owayekhona wayekade ugesi ekade ewufakile yini? Mina Wathi ufuna into- ngisahambe ezinyathelweni zaleli khansela leli ekade likhona. Mina okwami angingakakwenzi. Futhi wemama laba bantu abawukhokhela ugesi. You understand? Wena ugesi- Thina lana siyawukhokhela Kodwa ugesi. phela khansela mana, Yes. khansela mana, Yeah. khansela. Kodwa kufanele phela ukuthi ufone, ufonele abantu bakagesi. Ngifona. Abantu bomphakathi ngiyacela khansela ungababukeli phansi njengentambo yecathulo. Lutho. Futhi khansela okwesibili. Yeah. Ngathi uyakhohlwa ukuthi mina nginemfihlo nemfihlo enkulu kabi nawe. Mase uzolokhu ungehle ekhanda njengamanje. Ngizofona, ngizofona, ngizofona. Manini, manini. Yeah. Yazi ukuthi yini esisusile lapha Yeah. webhuti. Yeah. Sisiswe iwona umsindo. Oh. Saze sazofuna indawo la. Iy'khalo zomphakathi. Usuyasuka, usuyafufutheka uza la. Mana, ngicela- Uze endodeni yami. Uzoyisusa futhi umsindo. Wemama. La ekhaya. Wemama. Udinga Wemama. umsindo. Iy'khalo zomphakathi sezomsindo iy'khalo zomphakathi. Cha, wemama ngicela ukukhuluma naye eceleni. Asambe siyoqedela khona. Asambe siyoqedela. Eyami indoda ngifuna ibuye iphila. No, angiphumi kwasegcekeni, angiphumi kwasegcekeni. Eyami ngifuna ibuye. Ngisawukhuluma naye kancane. Angifu mana. Mina ngithe yami ngifuna ibuye iphila. Angiphumi kwasegcekeni. Mama sala lapho sicela usubuye silungise into. Angizotshela phela wena. Silungise into yokudla mama. Woza. Hayi ukudla kwenze njani? Ngenzi lokho. Mama, unkosikazi akazi ukuthi kwenzakalani. Angithi sakhula. Yebo, lalela, lalela. Manje uzohamba khula ngizokufakela imali. Angindawo ndoda, angifuni imali encane, angindawo. Lalela, awuyindawo. Angindawo. Uzokwenza Wendoda. Ngifuna amakhadi asebhenki njengoba nje sikhulumile. Amakhadi Yes, uhamba noma uzomngane. Hawu mama. Mama, Hey, cha, iyasebenza siyayilungisa, le nto. useyahamba. Ngoba mina imali ngizomfakela kumama useyahamba. Ayigubhe. Ayigubhe ma. Uyabona? Iyasebenza le ndoda. Ayigubhe. Ayigubhe. Yeah. Ngichafazwe. Hawu. Asothi sihlale ngithule emzini wethu Ngathi kunento obizayo. engiyikhohlwayo. Hayi ayigubhe. Yini ekhohlwayo mama? Ma, Mhlawumbe ngizobuya kodwa ngathi kunento engiyikhohlwayo la. Khona into engathi wile kodwa ngiyabuya. Mina ngithe baba ayigubhe kule ndoda mfethu. Uvele utatazele ijuluke ubona le ndoda. Angimsabi mina, angimsabi. Uyabona mina mina. Hayi, ngathi sengizogqoka ibhulukwe Ah, lutho mina. lutho lutho.